seated at the right hand of the Father. You are holy. Oh, Son of Lamb of God, Lamb of God, seated at the right hand of the Father, right hand of the Father, as you are holy, holy, holy. You are holy, Lord God Almighty. Akekho ofana nawe nonjengawe. Ekseni siyanyusela lonke udumo kuwe njengoNkulunkulu. Umoya wethu usho kanjalo uNkulunkulu wami ukuthi ungcwele. Inhliziyo yethu isho njalo futhi nezindebe zomlomo wethu zisho kanjalo. Ungcwele uphakeme umuhle umkhulu uyababazeka. Akekho ofana nawe nonjengawe. Uyiqalo nesiphetho sempilo yethu. Baba sinaNkulunkulu ngaphandle kwakho, sikunikeza udumo ekseni sikuthanele phambi kwakho. Into eyenze strive uNkulunkulu wami ezindaweni ezihlukahlukene sizwile ukuthi ukhona uphakathi kwethu. Mawudunyiswe ke Nkosi, mawubatshazwe, mawuphakanyiswe, negama lakho malazeke futhi. Wena ohlala njalo ukhona uNkulunkulu ophilayo. We bless and honor you. Ngicela simshayele uNkulunkulu izandla bafowethu. Jesus, hallelujah. Ngicela izandla kaNkulunkulu ophilayo simshayele bafowethu. Hallelujah. Sathi ngayishaya idlule ezabapostoli nabaprofeti. Hallelujah. Sathi ngayishaya idlule ezabantu abanamagama nodumo. Come on, let's give him praise. Jesus, hallelujah. Sathi ngadlule ezama celebrities. Come on, let's worship him and praise his holy name. He is holy, he is worthy. Yena yethu deserve udumo olumfanele. In Jesus' name, singathatha indawo ze-church. Amen. Incwadi ka-Isaiah chapter number 53. We shall read verses number 1. We love you so much, Jesus. Isaiah chapter number 53. Ngiyacela sifundeni verses number 1. Mese siyathandaza. Verses number 1. Verse number 1. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa ubani na? Cela ungifundela once again. Sisi cela ungifundela once again. Sisi, you are right. Come. Funda sisi. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Ngubani owakholwa ngesikuswile nengalo kaJehova yambulelwa bani na? Who has believed our report, our message? And to whom has the arm of the Lord been revealed? To whom has the arm of the Lord been revealed? Somebody say amen. Ngaphandle kokuchitha ixesha umuntu akahlanganisa izandla sihloniphe umoya ingcwele isithando somphefumulo wethu uNkulunkulu omkhulu webandla ohamba nathi osithwalayo okuzwakala nesandla sakhe nomusa wakhe nobuNkulunkulu bakhe biyezwakala phakathi kwethu. Siyahlonipha ubukhona bakhe. Asifuni ukuthi size sicabanga ukuthi amandla neability yethu eyenza lokho esikubona kwenzeka la. There is no man behind. Kodwa kunomoya ingcwele emva kwakho. Ngangcono kuno amen endlini. So siyamhlonipha abathandekayo. Sibonga kakhulu ukuthi avume ukuhlala emzimbeni yethu. Uthi iBhayibheli uchoose ukuthi imizimba yethu kube yithempeli lakhe lokuhlala. Yakuyangimangaza ke le ngomoya ingcwele ukuthi ebesazi kahle nomuntu emazi kahle
kodwa achoose ukuhlala kumuntu. And futhi siphinde simbonge uNkulunkulu ukuthi umoya engcwele achoose ukuhlala emzimbeni yethu ngoba ngabe siyini engekho, a second engekho, impilo yethu ingaba imess. Ngiyacela on top of our heads lasihleli khona shayela umoya engcwele and honor him and praise him and worship him. Ngidlulisa ukubingelela kwami bathandekayo kumpostile umthwalo lombono umuntu uNkulunkulu asivusele yena. Igeneration yethu iblessed. Siyabonga kakhulu, siqale sibingelela kubaba uKasela, the man of God, the apostle himself, indoda kaNkulunkulu, our father, our teacher. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngaye nane impact ye ministry yakhe empilweni zethu. Siphinde sibingelela abathandakayo kuDokotela uMpostoli uNyandeni. I don't know ukuthi umuntu makufanta kuba khona ishows ngathini, but cela ukusho uMpostoli siyambonga, asikwazi ukupheza ukubonga uNkulunkulu ngempilo yakho. Siya understand ngempela ukuthi asikusho njenge joke noma sekunto ejwayelekile ukuthi uNkulunkulu usivusele wena Mpostoli. Enye into esofika isimangaze ezulwini ukubona ama surprises eministry yakho ongayibonanga, okuningi uNkulunkulu akwenzile awukubonanga futhi akekho okhulume ngakho. Kuncane kakhulu okufakaziwe, ngisho ngafakazwa wonke umuntu la endlini, kuncane ukunomthelela weministry yakho. Kunezizukulwane, kunabantu okwazi uhlangane nabo ngeke ubabone, kodwa usiyobona mhla sesifike ekhaya kuthiwa nalo inkosi yamenze ngamenzela umusa through your ministry. Apostoli uyisibusiso, sifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu siyambonga, asikwazi ukuhluleka ukusho. Sibonga nokuthi igeneration yethu uNkulunkulu ayikhumbule. Enye indlela uNkulunkulu akhombisa ngayo ukusithanda, ubona ngabantu asivusela bona. Olunye uthando likaNkulunkulu uyakwazi ukulibona ngomuntu othunywa uNkulunkulu in your life. Akodwa nikhona yini? Yeah, fanele mase eqedile uNkulunkulu uthi akodwa uNkulunkulu ngiyabonga. Khona umhlabelo wabazalwane uthi wawubonene kimi inkosi. Siyabonga kakhulu uMpostoli ukusilalelela lento enkulu kangaka uNkulunkulu. Sibonga uMpostoli ukuthi ubekezele, siyazi ukuthi ukuhlala komphongo lehlombe inkomazi ezaziye eBelshemesh ziyayazi lento engikhuluma ngayo, ukuthi sometimes lento iyakulumula igumulise amankonyane esancele, uyizi pain yobisi kodwa ukwazi ukuhlehlela kuwo, uwe uza umsindo wawo ekhala kodwa kusho ukuthi usuze wawuvuma ukuthwala umphongolo. Siyabonga Mpostoli, maningi amathuba futhi akekho umuntu wayengakusola ngekhathi inzima zombono njengabo bonke abantu, nawo wawungasarenda uthi hayi inkosi ya vele lento kwangesi yakho, kodwa sibonga ukuthi in pain, in tears, umphongolo ungawubeki phansi. Siyabonga kakhulu Mpostoli, you are such a wonderful blessing. Bazalwane, ngikusho lokho from my heart, angisho bangime pulpit. Sikwazi ukuyikhuluma noma sibabile emotweni, sikwazi ukuyikhuluma noma ungekho sithenga ubuso, but uNkulunkulu usikhumbulile isizukulwane sethu. Church, can we just give God praise for our mother? Njengoba celebrate 20 years, bengifisathi singenza okuhlukile, shayela uNkulunkulu izandla for such a wonderful prophet of our time. Blessed be the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu umuntu wasezulwini. Ngidlulisa ukubingelela kwami bathandekayo we leadership yonke entshukumo CWC, siyabingelela bathandekayo, all the servants of the Most High God, ingceku zikaNkulunkulu zonke, our fathers and mothers. Sibingelele bathandeka our former chairpersons. Siyabonga kakhulu Reverend Mbuli. Sibingelele bathandekayo all the leadership kweliphilayo nelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen.
Worship team mabizela siyabulisa ngegama lenkosi yethu Jesu. Awu amen. Bazalwane uIsaiah 53 lasifunde khona. Ukhuluma ngezinto ezimbili kodwa ke ngizokhuluma ngeyodwa yalesigcine ngayo. Uthi ubani owakholwayo ekholwa ilokhu esikuzwile na. Usethi ke ingalo kaJehova yambulelwa bani na. Khona okholwa esikuzwile la kukhulunywa ukukholwa esikuzwileyo message kwase kuhlanganiswa nengalo. Yona ke ingalo kaJehova kuthiwa iyambulwa. Kuthiwa yambulelwe bani. Namhlanje kafishane mangithandaza ngizokhuluma kakhulu ngengalo kaJehova embuliwe. Umyalezo suzwile kodwa sesiyathandaza futhi sangathi inkosi ngasilekelela kwambulwe nengalo kaSomandla. La sifunde khona amahumusho amanye akhulume makukhunywa ngengalo kukhulunywa ngemighty power of God, ngamandla akhe amakhulu. Elinye likhulume ngamandla akhe angapheli noma anganqamukiyo. Manje ke kuthiwe ke la ingalo kaSomandla yambulelwe bani. Eminye emkhuleko yethu yokuthi uNkulunkulu asilekelele sambulelwe nangengalo kaSomandla. Lo nkulunkulu esimkhonzayo bathandekayo uNkulunkulu onamandla. Enye izinto ongeke ukwazi ukumahlukanisa nayo okuzothandazeka. Enye into ongeke ukwazi ukumahlukanisa nayo uNkulunkulu amandla. Namhlanje ngizoshumayela ngamandla kaNkulunkulu. Ngizoshumayela ngengalo kaSomandla embuliwe. Make kuke kwacasha ingalo kaSomandla kwazwakala umyalezo wodwa ngoba khona icrisis. Manje sangathi imessage ingashada nengalo. Manje ngihlushwa into ethi uthi uNkulunkulu imessage isifikile endlebeni zabantu. Uthi sengiyanicela ke manje ngicela niyambule ingalo yami. Masikhuluma ngengalo sikhuluma ngamandla akhe. Ngoba kulesi sikhathi sidinga ibandla liwambule amandla kaNkulunkulu. Uma esithabele noma emboziwe abantu ngase kwenzeke baqhathanise uNkulunkulu wethu noNkulunkulu. Kanti mase kufanele simahlukanise kwabanye uNkulunkulu simahlukanisa ngamandla. Mhlawumbe akuyichaze bazalwane lo uNkulunkulu esimkhonzayo umnikazi wamandla onke. Futhi more than uthi abe namandla uyiwo amandla. Lo uNkulunkulu esimkhonzayo ungamandla. Umhlabelelo wabazalwane uke wathi wena ungamandla ami. uJesu esimkhonzayo ungamandla.
evuka kwabafileyo wathi ngiphiwe amandla onke, wathi ezulwini nasemhlabeni. Kusho ukuthi lo Jesu esimamukele unamandla. Masithatha kwilevel engenhla sizothi lo Jesu esimkhonzayo ungamandla. I wish I can preach. Acts chapter number 1 verse 8. Uthi ke hlalana Jerusalem ningasuki khona. Uthi nize nambathiswa amandla. Usethi umoya ingcwele mayisefikile niyokwempathiswa amandla. Kusho ukuthi iBhayibheli ke kusho ukuthi uNkulunkulu uyise unamandla. uJesu esimkhonzayo unamandla. Nomoya ongcwele umthetho wakhe unamandla. Funa ukuzola ifoundation yokuthi there's no chance yokuthi ibandla likaNkulunkulu lingabi nawo amandla. Ayambula ingalo bafowethu. Ayambula ingalo. Izwi lenkosi encwadini yamaHebheru 4:12. Uthi izwi likaNkulunkulu liphilile, athi izwi likaNkulunkulu athi linamandla. Kusho ukuthi nalo lelizwi esilishumayelayo, nalelizwi esiphila ngayo linamandla. uNkulunkulu unamandla, izwi lakhe linamandla. There's no way ukuthi ibandla lakhe lingabi nawo amandla. Ayambula ingalo bafowethu, ayambula ingalo. Ayambula ingalo. Kuzothandazeka manje. Ayambula ingalo. Ayambula ingalo. uJames uthe eshumayela kwenye indawo wathi umkhuleko walungileyo wathi unamandla. Kodwa bafowethu wathi uyamsindisa ogulayo, wathi unamandla okumsindisa ngisho ezizono. Shothi ngezinye indlela uNkulunkulu wethu unamandla, uJesu unamandla, umoya ongcwele unamandla, izwi lakhe linamandla, umthandazo wamakholwa unamandla. There's no way kuthi mase kuba yibandla lakhe kuphela elingenawo amandla. Ayambula ingalo. Yambula ingalo. Yambula. Njoba ngishumayela nje umi ngeenyawo uPawulos noSila, uthi sake saboshwa safakwe ejele, uthi sangena sadumisa, uthi amasango ejele, ifoundation yejele yanyakaza namaketango awa. Kusho ukuthi umthandazo unamandla, izwi lakhe linamandla, uJesu unamandla, uNkulunkulu unamandla, umoya ongcwele unamandla, umthandazo unamandla, nendumiso inamandla. There is no way. There is no way ukuthi ibandla lakhe lona lodwa lingabi nawo amandla. Ayambula ingalo. Umzalwane uke wahlabelela into ethi kunamandla asegazini likaJesu. Kusho ukuthi ngezinye indlela umthandazo unamandla, izwi linamandla, indumiso inamandla, negazi likaJesu linamandla. There is no way
ngikubekela izathu there's no chance ukuthi ungathiwa wena wedwa awunawo amandla ekubeni zonke into ezikukhandile kodwa bazalwane ningihluphelane yonke imaterial ekwenzile kusukela kwi-creator kusukela naseyintweni azenzile zonke zivalelwe ngamandla should ukhandwe ngematerial yamandla namhlanje angizoshumela into eyiningi kuzokwambulwa ingalo lalelani bathandeka namhlanje angifuni isithandazela amandla azokwehla ngithandazela amandla azokwambulwa ngoba umoya ingcwele uthi kimi lamandla khona inkinga isitha siwafihlile ufuna sifane nabantu bonke Exodus chapter number 1 verses number 8 wakhona uthi kwavuka inkosi entsha eGibhithe eyayingamazi uFaro eyayingamazi uJoseph kwavuka uFaro owayengamazi uJoseph phakathi kwezinto ayishoyo uthi laba bantu bamaHebheru uthi banamandla futhi kophe andeyonda azathe uthi banamandla futhi baningi kunathi kusho ienemy ikhuluma ngoIsrael nayo into engikhathazayo ienemy yavuma ukuthi laba banamandla into ibihlupha ke ukuthi laba abanamandla okukhulunywa ngabo abazi mayambulwe ingalo ngizoxoxela into esifihlwe for years empilweni yakho unamandla uma ungangikholwa kholwa introduction yami there is no way ukuthi ungaba noNkulunkulu onamandla usindiswe uJesu onamandla ube nomoya ingcwele onamandla uzalwe ngezwe elinamandla uhlanze ngegazi likaJesu onamandla uthandaza umthandazo onamandla masusala wena ungenawo amandla the devil is a liar ingalo kaSomandla ebandleni lakhe izokwamphula mawusungikholwa kancane khuluma ukuqala ukhuluma nawe ushona uthanda nginamandla enye ama challenges okay I won't belong today ufuna nje sithandazeni very fast enye ama challenges noma ke abangifuna ukuba angikho negative namhlanje kakhulu enye izinto ofanele sidile nazo lithi iBhayibheli abantu bami babhujiswa ukuswela ulwazi why ingalo ingambulwa lack of knowledge noma ungaba nento epowerful kangakanani kodwa ungazi ukuthi unayo ungafa ikhona icrisis esimela ngesibindi ukube sidile nayo namhlanje ekseni ebandleni kaKristu ukuthi sibe nezinto zonke uKristu asiprovide ngayo yonke into mase kushoda ukuthi sazi ungamangala ukuthi uhleli namandla amangakanani phansi kodwa don't worry ngicela ungakhathazeki namhlanje kusena azokwambulwa abantu bami babhujiswa kweswela ulwazi into enye enza amandla angambulwa i lack of knowledge ukuthi ubani unani ungubani kuKristu noKristu ubani kuwe nanokuthi imapha amandla akunikeze wona lento iyafihlwa iyambuza ngoba uSathane usaba kabi
more especially meko kwambula ingalo uyathi kuphelile ngami uyeke zonke ezinye izinto wayotargeta the arm of God ngoba iyona ezobhekisa phansi amatafula kodwa namhlanje kunamhlanje iza kwambulwa ingalo uJesu uthi nina nidukile ngokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu uMatthew 22:29 uthi nidukiswe ukuthi aniyazi imibhalo akodwa abazalwane kodwa uthi aniyazi imibhalo uthi namandla kaNkulunkulu sangathi icingwane elikhulu ngingavele ngiyiqale kanje uthi ngenxa yokushoda lolwazi lembhalo kwenza nokuthi amandla kaNkulunkulu ningawazi ngoba i-challenge ofuna silungise ukuthi ibandla libuyele embhalweni ngoba nkathi sazi imbhalo iyambula amandla kaNkulunkulu ngoba khona umthandazo kulento engiyikhulumayo ngicela ningibambela nje lento number 4 uGalatians 4:1 uthi umindlalifa iseyingane uthi ayihlukene nesiqila uthi noma indlalifa umnikazi wazo zonke izinto kodwa iphila njengeslave kodwa nikhona nibathandekayo kodwa mayiseyingane enye into uNkulunkulu azosilekelela kuyo ukuthi ibandla lithathe the position of maturity sikhule so that isazi ukuthi yini uKristu asenzele yona wayiqeda ngesiphambano uJesu wayengavakashile esiphambanweni kodwa into ayoyenza wayosithengela amalungelo esithengela namandla wokuba siphile uNkulunkulu sisemhlabeni uma indlalifa iseyingane kuyenzeka iphile njengeslave noma iwumnikazi wezinto zonke ngifuna sizoyani bafowethu la nifuna kuya khona ngicela ubambe ubasic ubalekile ngoba ngenzela sibe nesizathu sokuthandaza mangavele sisuke sithandaza nje izohlupha lento ngoba abanye bazoshintsha engafani number 3 enye into efihle ingalo ilento esiyibiza this one it's more sensitive anyanyana ilento esiyibiza ngokuthiwa ama fake miracles uzobona affected kanjani le ama fake miracles it was very strategic ukuthi uSathane aqala alethe ifake yamandla ukuze abantu balahlekelwe iappetite yamandla ulakhapha wayenzela ukuthi ibandla lilahlekelwe iappetite mhla uSathane ezovala iappetite of power wathumela the false prophets wathumela the fake miracles wathumela the fake power ipurpose ione ukuba abantu babaleke emandleni kodwa namhlanje ngigcotshwe uNkulunkulu ekseni izokwambulwa ingalo will never surrender. How many people othi mathiwa khulunywa ngamandla nangokusebenza kaNkulunkulu bathi jayayay ngasitsheli ngemkhilingwane. How many people asithi masithi bathandekayo uJesu unamandla okuphilisa gijimanise ngaphambili nizothandazela avele ingqondo yakhe record scam athi ngiyakhumbula nabanye babesho njengoba kusho lapha ngoba uSathane ulwa namandla. How many people masikhuluma la kwintshukumo sithi uNkulunkulu wenzeni kulo 20 years sikhuluma ngeyimangaliso zonke uNkulunkulu lo 20 years yazi enye into ebuyisenze sengathi siyazindela kancane ukudedela ubufakazi ngisho emabandleni ethu isizathu esinye esokuthi bazosiqhathanisa
bacabange ukuthi hayi shuthi nentshukumo naye isile sikem salesi khathi kodwa namhlanje yampuliwe ingalo sisoyiveza imangaliso kaNkulunkulu esimkhonzayo ngoba kuthi memezele ekseni ukuthi we serve a miracle working God lo Nkulunkulu wethu namanje noma abaprofeti bamanga bekhona noma bengekho is still the same God. Lalelani fanele seqephe kwa sambula ingalo. Yes. How many people? Yes. What's I'm doing? Mana call. Escort sishumayela khona kwaku-90 bansal kwasi-98 into mntakambuya yazi imvuselelo yethu yayinezimpi abantu bengafuni ukusindiswa kwavele kwasindiswa abantu abambalwa mabesindiswa kwafika into yokuthi asivele siyobabhabhadisa emfuleni angithi kathina sasilutho masiba semfuleni siyobabhabhadisa kanti siziba singangenwa umuntu safika esasingena nabo masingena sibeni ngangomunye wabo masingena mina ngake ngabhukutha ngangelusa sathi masingena sibeni ngezwe amanzi ebanda mawuthi uyakwenye indawo wesweshisa kwacaca ukuthi masibambana sihlanganisa isandla funeka uvele uyikhona sasathi uNkulunkulu masifa sifele la sezwa amazulu sawezwa sihlangene kanti sasayosihlola mase kufika usuku lokuthi siyobhabhadisa kanti soqondana nabafana beluseduze kwaso masizofaka abazalwane ngizwa isicefecefe ngithi labafana baqala ubona ngathi nikubhajajiswa abantu kanti bafuna ukuzosibona ukuthi sofa kanjani ngoba lesi siziba escort entabamhlophe sasaziya ukuthi angeni umuntu sathi masiphakathi nangomunye wabo sathi masiphakathi sathi kubazalwane ofuna ukubhajajiswa kese bake baqale babukana bodwa besa bangena sababhabhadisa mntakampuyasi kulabo bantu esasibabhabhadisa kwakukhona ingane yethwasa yamukela amathanzi emanzini ngenxa yamandla mase siqedile ukubhabhadisa sahamba kuthiwa inyoka yaphuma yaduba yahlala ehlabathini usuku lonke amandla kaNkulunkulu igalo izokwaphulwa lalelani basalwane lo Nkulunkulu esimkhonzayo unamandla asizile ukuzoshumayela lalela lamandla wezukwehla namhlanje ekuseni azokwaphulwa ngoba nakuwe akhona lamandla. There is no way. Singasala ngeke namandla. Bese singabi nawo amandla. Shona thani nginamandla. Shona thani nginamandla. Shona thani nginamandla. Asiselanga inteni sizokwaphula ingalo. Pastor ngicela ungivumele ngishumayele kanje. Wazaba. Wazaka. Babu. Shesha ba. Ngiyashumayela. Akabiyona isession yakho le. Akabiyona isession yakho ngenze. Ufuna nje uyibrief lento iba ama seconds. Wenzeni uNkulunkulu? Sambona uNkulunkulu ingane yethu ithula esontweni
sithi sizokhonza uNkulunkulu kanti uNkulunkulu uzobonakalisa amandla ukube lento eyenzeka ukuthi ingane ithule kuphele cishe u5 hours ithulile esibhedlele uNkulunkulu wabonakala ngamandla kwathandazwa in such a way ukuthi nani abantu badeda kwasala thina nonkosikazi kwamele ukuthi nani sibone ukuthi le ndaba ayikho ngabantu abaseduze kwethu le ndaba ingathi ukuthi kubonakala manje lalalani basalwana ngiyaqaphula into ezimbalwa uNkulunkulu okhonzwa kule ndaba uNkulunkulu okhonzwa kule ntshukumo uNkulunkulu onamandla kodwa thuleleni kushumayela lalela lo uNkulunkulu esihamba naye unamandla akizini ukuzoshumayela zokwembula ingane no one ozosithulisa siwabonile amandla sefuna sithandaze bambani ufuna sithandaze abanye abantu abangenza amandla agcine engambuliwe abantu aba around you abangakholelwa emandleni lithi iBhayibheli abanye banesimo sokumesaba uNkulunkulu buka ke into abayenzayo baphika amandla ukusurroundwa abantu abangama anti power kungakwenza ingambulu ingane kodwa ngiyakuthandazela namhlanje ukuthi ufika emhlanganweni oright ngoba njengoba ungene phakathi kwabantu abakholelwayo kuNkulunkulu onamandla ingakho imeko yakho uNkulunkulu uzoyihambela namhlanje ekuseni sithembeni sithemba it is the power the power the power Hlale phansi ngizongithandaza. Hlale phansi ngizongithandaza siyavala manje. Angizukukhuluma ngalama dimensions of power. Cela samukela ugogo bathandekayo. Sihleli phansi sishayile izandla kanjalo. Cela ngizipha a few minutes then I pray. Angizukukhuluma ngama dimensions of power. So inikeza obaba umbuli ama theologians ayihlukanise lengo. Bakhulume ngodunamis. Bakhuluma ngobani? Akusivele thina ngoba into ethi ihlala isheshe. Ngicela siyeke nje ingiyeka mina ngikhulume ngepower. So niyehlukanise ekhaya sezwana bathandeka. Ya ngicela nje ngivumelane nje vele ngihlanganise nje ngikhulume ngepower. Ngoba ekugcineni kosuku sifuna ipower. Siyabingelela gogo. Bamba. Uma amandla eqashile. Inamba yabantu abasindiswayo ibancane ilingana nesambulo samandla. Let is costile. It's costed a lot. Lento ukuthi sibe ne message ingalo ingambulu. Sistrugglisha unnecessarily. Manje fanele phela ingalo mengeza ukwembulu. Kufanele wenze umsebenzi wokushumayela. Uphinde uzama ukwenza umsebenzi wengalo. Kanti wena umsebenzi wakho bekukushumayela. Mase ingalo iyambulu. uPetro kali eso anihashito la.
uPetro washumayela imessage eyodwa futhi uma uyibamba leyadwa ngendlela ekhuluma ngayo angiboni ukuthi wawuqeda u30 minutes eshumayela lithi wathi esephakathi nendawo kwasho ukuthi kwangesi message yodwa le imessage ihamba nengalo lithi iBhayibheli kwathi engakaqedi iaudience yakhe wayishumayeza yaphakama one by one bekhala inyembezi bathi indoda enkulu lithi iBhayibheli bahlabeke enhlizweni basebethi bhuti kadela mana manje yeke imessage singenze njani ukuba sisindiswe ungacabangi lesa statement sakhishwa abantu bedlichephisi ngoba iBhayibheli lithi babehlabekile enhlizweni babengehla uchephisi lapha bechafuza uchephisi lapha babesho bekhala inyembezi abanye amadoda ekhala inyembezi abesifazane bekhala inyembezi bathi give us a direction senze njani wathi kholwane niphenduke kube no wabhabhathisa ukuze ngithole access kumoya engcwele buka-ke lithi iBhayibheli after that 2 years 3,000 people amadoda kuphela abalimi 3,000 people in one sermon baphenduka behlabekile angisho le mina yokujoyina ngithi baphenduka behlabekile 3,000 people amadoda odwa lalela kwaqala imega church nesermon eyodwa ingalo ingambulile lithi iBhayibheli insimbi ibuthuntu oyisebenzisayo lithi iBhayibheli ukhamelela ngamandla usebenzisa effort yakho akubi insimbi ibuthuntu umshomayeli usho njalo uthi insimbi ibuthuntu oyisebenzisayo ukhamelela ngamandla ubona isihlahla siwiswa insimbi siwiswa muwe into engakuthatha 3 days ikuthatha 15 years kodwa ngisemthandazweni namhla ngishintsha ngikho negative kakhulu ngisemkhulekweni yazi ngizothandazelana uNkulunkulu silekelele Apostoli ngenxa ukuthi celebrate 20 years sathi ngake sivule igcwale nje session singesabi uthi sivule nesession bazofakaza laba bantu abanye laba khona abantwana umpostoli kade ethandazala abanye bakabakufonela bathi umpostoli kunomnikelo siwenze ekseni uthi athi ngiqeda kuyenza lo amnikelo uthi uNkulunkulu wangihambela izinto zashintsha ekhaya abanye baqala amabhizinisi akhulile namhlanje ayifihlelwani ngalo fihlelwani akufakazanani ngalo bagula public abantu sibathandazele private basinde private itestimony be private kodwa usathana mayibagulisa uba driver public mayisebephilisiwe ahamba yobavala kwi-church at Khiyani uthi mabezofakaza kuzobe sathi bahambisa udumo kumuntu kanti no sampula ingalo lalela akekho singamdumisa akekho singamworshipha nakuyi-local church yakho nje baningi abantu aba-experience amandla kaNkulunkulu into kwavalwa ikamero lokwamphula ingalo akufakazwe enkonzweni manje hamba uyovizitha abantu abakwi-opposite kingdom yabona abantu abasebenzisa into esingayifuni into okuqalwa ngayo lapha uyazi kwenziwa lani advert le donswa abantu lalela noNkulunkulu wakho mbuli uyasebenza ukuthi testimony iyafika abantu abaningi labacathi uNkulunkulu akenzi lutho kanti uNkulunkulu uyasebenza ebandleni uyazi inkinga ukuthi ubufakazi bakhona buyanyathela uNkulunkulu angakwenzela umhlola manje abanye abangabona ingelosi la njengoba umpostoli kadesho la ungathola khona umuntu oyiwitnessile lento kade ishiwo umpostoli la kodwa ngeke livuleke ithuba ngazi ukuthi lento ayishoya ayikho njalo imessage yethu ayina support of testimony ngathi siqamba amanga masikhuluma
Ngicela ungiboleka. Walika mpostoli lethafuleni bathi. Ungiboleka. Noma ngifuna into engizo. Konke ngifuna demonstration hijacket right. Oh ngiyabonga ubuya siboleke lakho. Ngifuna ibrand. Abantu abaningi bacabanga ukuthi akho lutho la. Abantu abaningi bacatha akho lutho. Bacathi nje siyahamba intshukumo sikhokha imali eningi cross amadolobha amaningi. Makukhona into esiyenziwe esiyitholile athi usathane sheshana. Sheshana. Ngoba ivangeli lika Jesu kuphela kufanele kuhlale kwazeka nje ukuthi akwenzeki lutho. Hayi bakodwa niyangihlupha bafethu. That is the strategy of the enemy. Lalela ufakaza ubuqoshwanga ukuthi ubudla isikhathi. This thing is not about time. Otherwise phela ngabe siphuma ngo9 la. Shuthi isikhathi namanje siyasebenzisa ukuthi siprioritize enye into sasithi wena testimony. Sikhoza kunje akambre ada hasataye akamatana hilaba sizila ukudla sifaste sithandaze fire upon you be healed baphila abantu bese siyagijima. Kodwa sangathi ngaze ngivuse abapostoli ngithi bafowethu ngicela nizofakaza bese nibuyele ezulwini ngoba i-assignment yenze yaphela manje ngiyazi izulu lizonqaba kodwa ngelilanga bake babanjwa baboshwa public baboshwa phambi kwabantu. Lithi iBhayibheli mase berealizile ukuthi laba bantu esibabophayo ba innocent nomphakathi ngaphandle uyanyakaza nomphakathi ngaphandle uyanyakaza bayabonda asikho safe la abantu bayalwa nathi futhi sibabophela icala lingekho sesidiscoverine futhi laba bantu esibabophayo sibopha abantu abawrong. Lithi iBhayibheli bayisinyelela kade bebophe public bayisinyelela bathi madoda sesibonile siyanikhulula hambani sicela ukunikhipha manje sinikhipha kodwa phumani ngo-back door nqamlana abantu banganiboni bathi laba lalela la lezibopha sisukuyiqaqa asisukuphuma la ngoba nisibophe phambi kwabo. Ngicela mase niyosikhulula sithatheni siye phambi kwabo. Usathane ushaye phambi kwabo beswe usisita silwe naphambi kweswe kodwa ingalo kaSomandla namhlanje yambulwa. uNkulunkulu wethu imisebenzi yakhe asizini ukuzokhoza namhlanje asizini ukuzothandaza ekuseni. Sizophendula bathi lo uNkulunkulu wethu akenzi lutho. The devil is in trouble. The devil is in trouble. Ngoba isikhathi sowaphulwa kwengalo. In our local churches, kuyintshukumo siqethe 20 years. Abantu mabasazi uJesu uphilisa indoda uyayidedela uthi musungilandela uthi hamba uyotshela abantu ukuthi uNkulunkulu kwenzele ini yambula ingalo. Abantu abaningi bayitshela uJesu wayithi ngaba kubantu ngoba enqaba ama followers wayengamdinayi lo wababa kodwa wayenza ethi ingalo yambula uphilisa umpumpu uthengaboni nje umuntu onokhokho uthi hamba uyoyibonakalisa kumpriest. Uyazi uyalana kumpriest makufika indoda engaboni kumpriest indoda kathi inokhokho kumpriest for sure
kufanele abuze ukuthi kwenziwe yini lokho. Uthi uJesu eyilalela mawulandela mina izoba private lento. Kodwa mawuya kumpriest izogcwala isonto lonke. Le ndoda izomima esinagogeni namhlanje. Wena uzobe usesinagogeni namhlanje. Uzothi ungena nje esinagogeni. Wonke umuntu uzofuna ukwazi ukuthi besimazi lo, ukuthi unokholo, besimazi lo, ukuthi akaboni kwenzakaleni. Indoda ivulwa amehlo isindala mntana. Indoda ivulwa amehlo isindala. Ivula uJesu amehlo. Emva lokho iyahamba, uJesu uyahamba. Engasachazanga into eningi. Wayivula amehlo yabona. Yayisisala ne-challenge yokuthi fanele ifakaze. Impi yale yandoda ayibanga indaba ayibanga angeke ngisabuyele emuva. Impi yale yandoda ayibanga ngezinto eziningi. Kodwa impi yale yandoda yaba ngetestimony. Yokuthi kwenzeke kanjani. Bafika bayibuza for the first time. Bathi indoda wena lo wathi ungaboni? Yathi indoda yes. Yayisethi kwenzakaleni? Yathi ufika umuntu kimi. Ufika umuntu kimi. Wanamathisela ngodaka, waninda amehlo. Waninda amehlo. Wayisethi hamba ugesi. Abuyele emuva laba bashaya i-caucus, but no, fanele sicishe i-testimony. Caucus number 1. Asizame indlela yokuthi sisho a false statement. Le false statement yokucisha i-testimony. Asicreate into ethi le ndoda isoni. Ephiliselo. Si-convince nalo okwenziwa isimangaliso ke. Bambizela kwi-meeting. Bathe indoda, lo muntu okuphilisile uyisoni. Ngisemthandazweni. Uthi singathukiseki. Maye bengena kwi-meeting ithi into yakhona le ndoda isoni. Ithi le ndoda ukuthi uyisoni angazi. Kodwa inye into engiyaziyo ukhombeya athapathoshe. Inye into engiyaziyo kodwa ngingaboni. Kodwa manje sengiyabona. La nakusani sizokwambulika. Bafunda akakwazi uNkulunkulu wethu ukusebenza kangaka mase sihlala phezu kobufakazi. Yathi angazi. Hey, lento ngendlela eyiserious ngayo macingwane. Mabebona lo stubborn baya kwi-family. It was a serious case. Bathi uzalwa yini lo? Bathi yes. Abazali base betlalela nini? Le ndoda le ubevele ezalwe ngaboni bathi yes. Uphiliswe kanjani bacha? Base bethi no, lo muntu lo ophilisele umuntu uyisoni. Hambani notshela indodana yethu ayiyeka lethi hamba itshela abantu ukuthi iphiliswe. Bathi laba sishawa i-age ngokwelo. Umthetho wakithi uyanqaba ukuthi simele i-aldert, simele ama-minor kuphela. So asikwazi ukumela umuntu mayisekhulile. Usekwi-aldert stage. So asikwazi ukumkhilumela. Sicela senzeni kanje, hambani kuye. Uzokuyisholo yena. Babuyela kuye, bafica imessage iyafana. Kade ngingaboni kodwa manje uyazi challenge yini? uNkulunkulu uyasebenza siyafihla. uSathane uyasebenza siyasho. As a result udumo likaNkulunkulu liye emademonini. When devil knocks you, sisho sonke. Sisitshele ngisho abantu, tshele ngisho makhelwane. Singene house to house, man to man, phone to phone. Sithe kuyaliwa bafowethu. Asibe sasho umlamuleli mayisefikile. Kanti la inamba yama calls esiwenzile uSathane efikile. Kufanele ibe ncane kunenamba yama calls esizowakhipha uNkulunkulu esefikile. Kodwa nithuleleni bafowethu ngishumayela kangaka. Ngifuna sithandaze namhlanje. Namuhla asizile ukuzoshumayela. Sizoqaqa scroll kwambulinga.
Uyabona njengoba sithandaza manje ngizwa amandla enkosi ahamba indlu yonke. Kukhona abantu abazohlangana nesimangaliso namhlanje. Uyazi into engihlupha ngaso yini? Uyazi into engihlupha umpostoli into azoyithandaza la. Nami yangisabisa. Listen, uzokwenza umthandazo o straight. And uzothi mayiqeda ukukhuluma izwa zokukhipha content zoyenza empilweni yakho. Yazi izofika ibamba nephi ukuthi le ndaba iyophelela ekamerweni. Akekho umuntu owazi umpostoli uthandaza public. Isimangaliso mase senzekile sibe private. Siwenza lokhu cingwane in the name of angaze khamela kukhona kodwa igama esilisebenzisa ngasuthi sihumbled ngathi ukuthobeka nongafuni ukuveza sinomoya nje ukuthi isandla sakho sakwa left masingazi kanti wakhulunywa ngenye into lapha ihlalelwani phe kwemsebenzi kaNkulunkulu. Uyazi ngasuthi asifuni ukudumisa umuntu sizingane ngokwanele ukwazi ukuphakamisa uNkulunkulu esebenze ngomuntu. Manje sisaba ukuthi masithi uNkulunkulu kwenzile lokho ngombuli sibona ngoba sathi sithi umbuli uNkulunkulu kanti bafowethu lonto asikwazi ukuyenza siyamazi umbuli siyamazi noNkulunkulu futhi ngoba abantu abamazi uNkulunkulu ngeke bamdide nomprofeti ngeke bamdide nompriest ngeke bamdide nomuntu ogcotshiwe ngisho ngasukumisa abafile ngisho ngavusa abafileyo ngisho ngavula amehlo abangaboni kodwa sikwazi ukudideka siyamazi simkhonzayo kodwa nathi iqiniso lakhe usebenza ngabantu kukhona izinto zenza ngabantu. Sime ngenyawo. Sime ngenyawo sithandise. Umoya ngcwele manje ngiyezwa there is a word njengoba ngihamba la khona izwe likhuluma nami. Uthi abanye isimangaliso sabo itrigger into ezoqhumisa imiracle yabo ukuthi babe ready ukuthi bangikhazimulise ngento engizoyenza. Kukhona umuntu ongabe kade uNkulunkulu wamenzela something ukuthi uyakwazi ukuread inhliziyo ukuthi lesi simangaliso mayisenza ake sokubenefita lo. Wafu Lazarus uJesu wazindela anizwanga mayikhuluma uJesu wathi lokhu kugula akusikhona kokufa kodwa kokuba kwambulwe inkazimulo. Futhi uJesu leyanto wayengayenzeli uLazarus wayenzela inkazimulo yakhe. Buka kuzogula uLazarus for the glory azafe for the glory. Umefu uLazarus bonke abantu day 1 day 2 day 3 day 4 wafika uJesu wabiza uLazarus aka entertain uJesu lapho akathomi iglory ukuba kwangoLazarus bamanje babazovuka la bathathwe bayiswe eAmerica bengabonwa nabantu obafana icashe iglory. Yes. Then the Bible says uLazarus mayisevukile kwabafile iBethania lokho la nyakazo wathi uJesu alikanyakazi iBethania akabi enough uma kunyakaza iBethania kuphela ngifuna namazwa around. uJesu wenza strategically kwaba nedina the following day wenza idina etafuleni kwakukhona uLazarus ngokwesimo sika Lazarus kade efile 4 days befana gcine ahlonzo odokotela ngoba bemcheck ukuthi usase right ngoba lo muntu kade ebanjwe inhlabathi kade ebanjwe yithuna for 4 days. Wathi uJesu kuyaphuthuma lokhu kufa bengekhona nje kodwa bekuyinkazimulo le. Ngicela uLazarus avuke namhlanje kusasa sidle nayo idina. Ngimfuna kwi public space. Lithi iBhayibheli bahlala phansi. Lithi iBhayibheli ngendlela babe angry ngayo laba bantu bafuna ukubulala uJesu. Lithi iBhayibheli abafunanga ukubulala uJesu kuphela bafuna ucisha nobufakazi ngokuthi babulala uLazarus because lento kaLazarus evukile kwabafile. Lithi iBhayibheli abaningi bakholwa uJesu njoba efihla ingalo nje uyazulwa nani akalwi naye nengalo ulwa nabaningi
abazokholwa ngenxa yokuthi ubona ingalo isimvuliwe. Bangena bathi uyena ngempela, abanye bayidlulisa bathi uye. Awu Lazarus ngempela uye. Intatheli zakugcwala amakhamera all around iBethania. Kwashutha uLazarus waphenduka iceleb. Kwashutha uLazarus ngiyamcabanga noma ephumile waye escort because intatheli bezimfuna left right center bottom. Zithi Mr. Lazarus, tell us. Mr. Lazarus, awusitshela iqiniso. Ngempela kwenzakaleni? Wena lo athi Lazarus yes mina. Uke wafa yes what 4 days. Kwenzakalani? Ufikile uJesu wangivusa. Sinakalene nkulunkulu. Sinakalene. Ayapulika. Ngizwa amandla engala agcwele ithende lonke manje. Amandla engala agcwele ithende lonke. Apostoli, lezi ingelosi inkosi ekhombise zona ile ayithendeni. Kanti ngibona abanye bazophiliswa. Khona umuntu osogule for a long time la. Unesifo asaziyo. Kodwa ngibona abasezulwini namhlanje bephethe healing yabo. Apostoli, bafowethu mina ngiyanqaba ukudlala ngemizwa yabantu. Mina ngenza isifungo noNkulunkulu ngathi yabona ukudlala ngemizwa yabantu angikuthandi. Uma uNkulunkulu angayisho into okungcono ngayisho, uma engayenza angifuni lento okushinto engeshiwo izulu. Kodwa ngiyamuzwa ukuthi uNkulunkulu namhlanje kunezibele ethe ivulekayo ngoba ikhona abantu abashadile abazothola abantwana la. Le conference yanamhlanje appointment yabantu abathile. Hikopa katapai. Kunabantu abazothola abantwana. Inkosi izokwenza umhlola. Abanye ngiyatshela izwa ngami bazothi befika ekhaya namhlanje izinto ishintshile ngoba kunamandla aphuma kuleli ithende ayo athende isimo sakho. Elenado ukapana ka ilakela. Sinazi khona umuntu ozela umshado wakho use-ICU. Mangithi use-ICU uyabona khala umshini bantu moya ingcwele ungikhomisa yena clear sebehleli nangokuhlukana in the same house. Ngibona omunye umbhede ngibona nomunye umbhede and ngizama ukucinga ukuthi yini le into engekho and ngizwa uNkulunkulu ethi namhlanje ingalo kaSomandla izokwambula because lo mzalwane la oyedwa wabo angizwe ngomoya oyedwa wabo akekho la kukhona oyedwa lo oyedwa ubeyi uNkulunkulu ubemsebenzise njenge connector uze uzoconnect lalela uthi uma ingcelo kutshethe uze uzoconnect imiracle yasendlini yakho. I don't say you right ngoba ula kulezi yanto omsindwanyana ngisho wena o right no ukuthi khona into oyenze right uthe noma isimo sibheda wabala manje inkosi izosebenzisa wena okhona. Ngiyasho kwesibili inkosi izosebenzisa wena okhona ukuyolapha into ezeke ekhaya ngoba ngibona ingelosi sisekamerweni. Ngibona ingelosi sisekamerweni. Ngibona ingelosi sisekamerweni and ziyaministerisha endlini yomuntu othile. Lo muntu ola endlini uNkulunkulu umfaka etheater njengoba ngikhuluma manje. Ngibona umoya ingcwele embeka ogqokweni. Emfaka etheater. Ibitterness. Ngibona umoya ingcwele ebhongcula ibitterness. And yangimangaza lento ngoba njobe yenza la bazalwane my eyes are open. Njobe yenza la ngimbona enza into efanayo. Nakulongekho. Angazi bafethu kulungile ngiyazi ukuthi uNkulunkulu mayiseqedile ukusebenza ngoba namhlanje umnyango wokufakaza ngemisebenzi yamandla ivuliwe entshukumeni kodwa kunasi isiqiniseko ukuthi mayiqeda ukuthandaza umpostoli ikhona into ezokwenzeka kule family kunabantu namhlanje abazobuyisana. Ngibona kuhlehla ama court case, ngibona kuhlehla ama divorce case, ngibona kuhlehla ibona kuhlehla yini ndaba
yambuliwe ingalo. Imbo ola kadisho akanda hasina manda titi nashi. Oziyakhonza ingelosi manje. Kaninando sithi dadabati tondo salataya. Obakhonza basezulwini ngiyababona. Alathanda satamanda ikotoshende athalani. Hene ngiyababona basezulwini bayaministerish. Ilahando ololos akatala manje sile ndambondo si. Alanana no no na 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 akatila mando solada na kali no moshiti atamanda lando sola nena na mandodo ikomondo robo koshi ili nini mando sita mandala mande amkhonza abantu basezulu kulungile ila hande silana ili nini mando sita mande silada kana baba mondo lotina banda ikemende la mabanda lindo kode la masite hena na mama sezulini ngiyababona abanyana sithanda lo hili tina madani nayo ikopota le madakesh wona kubi simthombo yokuvusela lokwamanye ila baba basitha mando solinane ngibona abanye bayasathanda kodwa ngibona mbiwe imthombo ikhathala temonosi ipotolobo satani ngibona abanye basenaphosa ithawula into ngibona khona basenaphosa ithawula kodwa uNkulunkulu uyangikhophisa namhlanje ngibona begiji bayonilathi ithawula basenaliphosile but I reverse my case ngiyayibuyisela emuva ngiyalathi ithawula I don't give up I don't throw in a towel somebody ndiyondola basi akamando shita mandela ikopotana baba Pastoni ubukhosi banento ubokuthi ngibona uNkulunkulu ehambela kabuhlungu izitha zebandla ngoba ingalo mayimphulwa maye kubathakathe ngoba beka yaphuluka iwumusa ebandleni iyimpi ekuthenini zakhe kunomzalwane one case yasemsebenzini lowo kula and akunamahloni noma engeza ngaphambili abanye ngiyayihide nje abanye ngisuke ngikhuluma nje uze ngiyekele isibindi somuntu ukuthi ayizelena ngaphambili ngakho mangithinta into efemeni ngiyayeka nje kanjani kube isibindi somuntu ozwayo naye nje uma ngikhuluma kanje naye kufanele simthandazele wathi ngikhuluma eqaleni kodwa ngivele ngiyeke kanjalo ngoba ama levels ethu awafani omunye ukahle nje noma ngene esiminye ngicela ukuthi mase kunyathela abanye beza ngaphambili uvela uphume phakathi nesiminya na asizukuchaza lutho singaba prophet abahlelekile ngeke si mic case yakho don't worry kodwa wona uyazi futhi makuvuleka opportunity angisho ukuthi akuvuleka imfula kuflood makuvuleka opportunity ya noma uyithathe nje number ku PA kamama angakwazi ukunika yona uthi mama thandaza nje kuba kuphela khona umuntu one case emsebenzini and amajika maphi yabona ula kwintshukumo amajika maphi mangithi mapha amajika iminute kodwa ngibona ingalo yabona ayikho into engamprotect ayikho into engamvikela ngaphandle ukuthi ahlangane nengalo because umoya ngcolo uyangibonisa hey ma uzothi uma uqeda ukuthandaza kukhona abantu abazomangala ngoba uzothi efika engenzanga lutho ayikho into engakanani azoyenza uzothevela nje kuvele kubonakala ukhona lapho uma khona kuthiwa yazi kathi ungekho sisishale sahlangana sayibuka sisa kahle lento lengalo ikwazi ukuvula ngisho iminyango enye ama breakthrough ebandla adinga ingalo
khona abantu afanele baphume la bayoqala emsebenzini, khona abantu afanele mabephuma la Apostoli ungakabeki isandla phezu kwabo, uyazi ngifuna ukuchallenge umuntu ogula ngempela kodwa futhi okholwa ngempela. Ngiyazi makuvuleka ithuba lokubeka izandla, kukhona nje lento esemvelweni yethu sathi nami ngingabeka izandla. But namhlanje ngicela ngomusa wenkosi angibizi wena. Kodwa khona umuntu one serious case edinga uku-attend. Please ngenze ukuthi singaze unga-attendwa abantu abadinga yabona abadinga full attention. There is a person here. Uyabona uyagula nje kodwa ifaith yakhe futhi right. Njoba ngikhuluma kanje nje faith yakhe ile phezulu. Umama uzothi mebeka izandla phezulu kwakhe same time isifo sizoncebekana. Ubani wakholwa imessage yethu? Ubani wayikholwa? Nengalo kaSomandla yambulelwa. Ngicela lo asheshe ngoba kuzoze kufike nabaningi ngoba ngibona ukuthi baningi abantu abazogcina sebefuna ukuthandazela. Uyagula uyazi phethweni. Lalela uma uyidoubt into ngishoyo mfethu angikukhondema ngulokhoza. It's just an advice yompriest. Awungezwe kwanamhlanje. Maybe inkosi iplane lonyulu isuku. Umuntu ozoza la umuntu othi lo nkulunkulu amandla akhe ngiwadoubt. La ngiyaphinda ngomoya bazalwane. Ngithi mawuzwa ngathi kune doubtanyana noma ungabaza kule level uyabona hayi ngiyaya nje ngihlale ngiya. Awume kwamanje shoot asikakusebenzi. Ngoba kufanele sisebenze system qala. Masebenze kahle contest uqhuma. Ngibona explosion in the spirit. Akaze ngiyibonke eqhuma njengale yanto in my life. Seyinsukwini zama missiles enbanibani kodwa awafana nje ngibona kodwa ngibona ukudwa. Emva lokho ngibona bazalwane, this is what I see in the spirit. Ngibona qhuma. Emva lokho ngibona izinto zehla like uyabona into eqhumisa. Emva lokho ngibona uvu. And when I see this into ezehlayo uthi umoya ngcwele kumina eminye emthandazo yabantwana abamemdala le lokho yabambeka emkhathini kudala uthi eminye ama breakthrough yabo odabhala ya othosi ikophola enye ngibona spiritual abanye spiritual breakthrough abanye financial breakthrough abanye ama ngibona kwehla njengemvula ngithi moya ngcwele kwenzeke uthi ingalo yami yampuliwa. Gap standers abantu abamesikhaleni bathandaze in the spirit wherever they are. Abantu bakamoya ngicela bathandaze please bubble in the spirit. Enkathi laba abantu bezala ngaphambili ngicela abantu bakamoya bathandaze. Pray in the spirit wherever you are. Every corner. Come on, ngicela imvuke abangaphambili. Thina kufuna kulutho nje. Asiwakholwa amandla kaNkulunkulu. Asiwakholwa amandla kaNkulunkulu. Siwakholwa. Mpostoli usaqhubeka. Njengoba uNkulunkulu ambula kanje. uNkulunkulu is breaking through ibandla. Kunezinto esizokwenzeka. Sengithi angivele ngisho umpostoli usazoqhubeka ubize nompostoli athandaza. Lento iyiqiniso othi ubufakazi buyafika. 3 weeks ago ngono ngoba bakhona abazalwane engikhonza nabo besine conference ye youth. I remember ngangiphambili sidumisa ngizobiza ispeaker ngabatshela ngathi ngizwa amandla okugashula amaketshanga ngakhuluma ngangitshela ukuthi ngikhuluma ngoba ngisemandleni wavela wathi uNkulunkulu kuzokhona abantu la onomuntu wakubo walahleka amandla abuyisa abantu abalahleka aya operate la Ntagambuyasi into eyenzeka kunontombazana esikhonza naye umngane wakho ukhona la ingane yakubo
yalahleka ina 6 months uma wakuze washona enexhala ekhala naye ubene prayer engasitshele ebandleni athi noma kuma esafa kodwa uNkulunkulu ubungeke yini wenza umusa ukuthi ngingafa umfowethu ungambonanga ngakusasa umfowabo wafika Mbuli ehambe efuna esuka la eNewcastle ezofuna umuntu after how many years Jesus. umama sewaze wafa uNkulunkulu maya Mbuli ingalo yakhe angisheshe ngisuka mbuyazi angisheshe ngisuka mfowethu kodwa nansi into ekahle ngizele kakhulu yile isoziwa amadoda ngizoyinikela kuwele ngeke ikhulukelwe umpostoli le ngifila ngoba usakhuluma kanje ufika into kimi ethi we must face right now ngoba singamadoda embi right now ngifila ispirit esithi asihosha inkemba kesilwe nomoya kaJezebel kwicabinet yase KZN prophets ingalo kaNkulunkulu yambuliwe nayinto esho umoya ingcwele mpostoli khona abantu abala and umoya ingcwele uyangihlebela abanye beze ngenxa yaleya prophecy yasiqaleni and umoya ingcwele ngiyabazi ngiyababona because ngibona uNkulunkulu engikhombisa the angel of the Lord this one yilobe engikhuluma naye this one yilobe engikhuluma ngaye this one don't worry ngeke senze kubone nabanye but inkosi iyangikhombisa because khona abantu ebakhombayo umoya ingcwele ngizwa into ethi ngathi mase sivala ampostoli sithandazele laba abantu osuke kwenzeka isimangaliso kubo ngoba baba ngama targets usathana mayifuna ucisha ufakazi atheka kakhona thiwa yini laba ama whistle blower ama whistle blower even manje aphansi kwe-attack uma kuwukuthi wena uyi-eyewitness ye-case ethile uzozingelwela ukuthi uthi umoya ingcwele nibakhulekela abantu for a miracle abantu uma beqeda i-miracle uwakazi bayangena ekubeni i-target isitha want to destroy them ngenxa yokuthi uma uveza amandla kaNkulunkulu kuzophakama umbuso manje mayifuna ucisha ufakazi ukuthi alwe ukuthi alwe nalabo uJesu enza isimangaliso kubo kodwa ngizwa uNkulunkulu ephinde engihlebela njengoba ngikhuluma manje uthi my son don't worry mase nikhulekile ningikholwe bonke abantu engizokwenza isimangaliso kubo ngizoqoda ukwenza isimangaliso ngiphinde ngibavikele futhi uSathane uhambe wrong ulwile zabucisha ufakazi ebandleni kodwa ingalo kaSomandla yambuliwe cela sonke sivule umlomo sithandaze empostoli cela usondele ufuna sithandazele abazalwane before they get tired cela sivule umlomo sonke siyathandaza worship team we are praying in the spirit come on open your mouth and come on everyone pray Thingwane cela ngipha nangu sisi ngathi umeme yes thank you Lord come here mama Andi amukuli imela nekoseksene ili healing ila hala come on church atmosphere is supernatural the atmosphere is supernatural ibrandele mai ilabande alazia tililili Come on church Soke
Train the spirit. Train the spirit. Train the spirit. Train the spirit. Sisathandaza. Umbonga umoya ingcwele. Asinike ithuba. One of the things inkosi ezambulile ukuthi kunabantu besifazane abeza la. Angiyazi lento angizange luzabathakathi kodwa igama layo apostoli abatetisa isilwane. Abatetisa isilwane bayakholwa kodwa amadimoni abathakathi abatetisa isilwane. So njalo bahlala bezizwa benento. My God. So sibagadile kade sibagadile ukuthi impumelelo ingabibikho. Kodwa ekseni amandla akukhulunywa ngawo Jesus siyasidiliza emhlane yabo ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu move out in the name of Jesus. Shida kalo sende Liba maya shende anakaya Kulaba balampostoli So batinda Ngiyayizwa into healing igcwele itent by Jesus. Ngiyayizwa into healing igcwele itent. Uma ula kukhona la kubhlungu khona vele ubambe manje. uNkulunkulu phasi ingane size kuNkulunkulu angahlulwa lutho. Size kuNkulunkulu ophilayo. Size kuNkulunkulu ongamandla. Simameza amandla. Ngegama likaJesu. Naso sifo siyahlukana nawe. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Shimamaya. Apostoli, nginayo lo muntu okufuneka enze kuwe kodwa khona lo muntu obulokhu umbiza. Yes. Onesifo sesihamba isikhathi eside. Yes. Angazange agijime uyayazi indaba yakhe. Jesus moya engcwele mayambulutho suke kufanele enziwe mawukhona unesifo veluze manje uze kumpostoli akukhulekele. Siyabonga moya engcwele come. Thank you Jesus. Rimandu sakendo she Liba shada kondes Jesus hallelujah Wilikakasa daya Jesus they are healed in the name of Jesus Mayapila Jesus Gekama likaJesu mayapila Jesus Mayapila Gekama likaJesu mayapila in the name of Jesus. Yes, touch. Jesus, touch. Be healed. Be healed. The power of God. Receive. Bring that mama. Touch. Yes. Push. Touch. Yes, touch. I see God doing something for you.
Bona uNkulunkulu uyaqaqisa. Bona uNkulunkulu uyakhulunyana. Bona uNkulunkulu azisimanga. Receive your miracle today. Rabosh. Touch. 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 Yes, touch. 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 Be healed. Be healed. Jesus name. Touch. Yes. Touch. Come on, pray the Spirit. Pray the Spirit. There's a miracle. There's a miracle. Pray the Spirit. Shakesh. Akatos. Touch. Mokoshana. Touch. Touch. Rakos. Touch. Mokosh. Touch. Rakatos. Touch. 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 I did not say yes, yes. You go stand. Come out, you demon. Roko pass. Come out. Jesus. You go stand. Touch. You go push. Touch. Yes. Touch. Push. Touch. Sister, touch. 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 Yay! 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 I pull my life. I pull my. Mokosh. Indarabo. You push. Thank you, Jesus. Oh, you are called. Jesus. Thank you, Lord. You know your identity, it's not about Joban Kukala, you are in his presence. Thank you, Jesus. You are in his presence. Nkulunkulu is meeting. Isicelo sakhe ekuseni. My God, in the name of Jesus. Kholwa. Ukuthi lento eguqisela uJehova usengenelele. Kholwa ubonge. Ukuthi sekwenzekile ngegama lika Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Apostoli, nginento engafuna ukudlula. Angasoka noma bazoguqa lapha. Sukela izolo siqala sodumisa la. God was saying, sibiza abantu besifazane ababizwa uNkulunkulu. God has called them in a very bad season. Hallelujah. Umuntu ozaziyo ukuthi nento yobizo wesifazane. Ade ngizwa lento mphoso ukuthi abaningi babo bayasaba ngisho ukusaba. Mandali nandi kaneya lusaya hilimaya zilelaya ingangashendeli lola ila shanda yasia ilimunda likamala selela ulimandeli alasia haya ingane zokwambulwa ekuseni kulaba besifazane ababizwa uNkulunkulu. Abanye abakaqali ngisho uqala ngenxa yemuva labo. Abanye baqalile kuthe kuphakathi indlebe zabo zezwa umsindo seduze kwabo. Alamoshendeli nana ingalo kaNkulunkulu izokwambulwa ekuseni. Izokwambula ekuseni. Ingalo kaNkulunkulu amandla
Ika phezu kwempilo zenu uNkulunkulu anibizileyo ungamandla. Thank you, Lord. Ulamasaya maya. Abanye into yabo ngazi ukuthi flat, ngazi ukuthi phelile ngenxa yezimo, kodwa ekuseni ingalo kaNkulunkulu engathi ngakhuluma ngithi uNkulunkulu nokubiza into engelutho. Abaningi bethu we don't qualify, we don't qualify. Sizahluleka izokugcina imilando yethu ayikho mihle, kodwa uNkulunkulu usibize kunjalo. Ingalo kaNkulunkulu izokwambula ebuthakathakeni bethu. Ingalo kaNkulunkulu izokwambula ebuthakathakeni bethu. Kumalowoza, come uzothandaza nginayo into ethi don't try ningazami ukuveza ngamandlenu noma bangaladelela ubizo lakho. Don't try to fight, don't try to fight, don't try to answer where you don't have answer. But ingalo kaNkulunkulu eyambulwayo ekuseni izosetshata, sizokwetshathwa isandla sinamandla. Baba egameni likaJesu, Moya Ingcwele umoya wamasu, ungumoya weqiniso. Okwambulwa nguwe kuliqiniso, okwambulwa nguwe kuyenzeka. Kapoya santo kopo sentekeya nasi zitsha kapela santo kopo yasaya nasi zitsha uNkulunkulu wathu ongcwele. Wena wabeka wabasi bengakabi bikho ezalwane soma babo siyathandaza. Siyathandaza othabaya ayishame akasimokathe ayima akasimokathe ayikhuphuke akasimokathe. Uthi Jobe sengiyazi ukuthi wena ungenza konke, futhi lacebo lakho lingafishwe. Okwakuvala kumisiwe ngabo Baba kuzokwenzeka ngegama likaJesu. Okwakumisiwe ngabo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu akwenzeke. Akwenzeke. Vusa wakho umsebenzi ikhaya say ilalasha awumisile ilokho kuzokwenzeka. Oh, Spirit of the living God, do it again, Lord. Do it again, oh Father. Do it again, oh God. Do it again, oh God. Rekapaya sento. Alesika papaya. Daka papora santoya.
Rababa yanta kapepele maya. Rala baba sita kapo. Rala baba yanta kapapoya. Rata kapapaya se. Takaya sala. Shalia monto kapo. Rala la dika papaya. Do it again, Father. It's not by might, but by the power of the Spirit. But thank you, Lord. It is done. We thank you, Lord. It is done. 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 Bless you, Lord. Thank you, Father.
ngithule Thula
Lord. Please let us check. Skip an ama wallet to it. I feel with this worship in something. With something I can feel. Come, let's all come and give. Let's all come and give. Don't forget our morning offering. Usuku sikhulumele emva kwalo mthandazo wasekuseni. Sihlangabeza into esiyikholwayo nemnikelo yethu. Yes, continue msilikazi. Hayi, akasubeka layo. Ashas. Don't worry. Ubeka la, ubeka la. Oh,
Let's give God praise. Hallelujah. Let's give him worship. Hallelujah. Before umfundisi uMasinga athandaze bazalwane sicela ukukhumbuzisa. Ngo-October sine celebration ka-20 years. Sasicelile enkosini nasenhlizweni yabazalwane and we want to thank God kunabazalwane asebe kwenzile lokho esasicelile abanye basazoqhubeka bakwenza. Come on. Sacelani bathandakayo ukuthi sibe negift esizoyenza for these 20 years ukube sibonge our visionaries abantu abathwele umphongolo. No, it's just a gift aqhamuka kubo qhamuka kuthini. There's no meeting before this one. Lento ngishoyo into eqhamuka kithi, we need to appreciate and say thank you. Sibonga ukuthi ningawubeki phansi umphongolo noma shisa noma duma. Sasicelile bazalwane ukuthi uNkulunkulu mayisilekelela i-account bazoyidisplaya lapha ya. Sasicela ukuthi abazalwane bayofaka umnikelo wabo. Sathi you may put your 1,000 rand even up. It depends we honor. Kodwa ngiyazi abanye they cannot afford 1,000 rand. Le mali ongakwazi ukuyi-afford kodwa kube i-honor. Masikhuluma nge-honor imali ofanele ubone kahle yazi le iya-deserve to say thank you kuNkulunkulu womuntu ohamba nalombono omkhulu kangaka. I'll never judge you. Le mali ozobunayo kodwa sicela ukuthi the servants of God and these other people, business people and all of us umuntu anikele ngokwamandla akhe. Sasine amount esasifisile ukuthi inkosi mayisingenzela umusa sikwazi ukuyireacha. Kodwa sasingafisi uNkulunkulu ukuthi senze umnikelo ongaphansi ka 150,000. Sasicelile ukuthi sithandile usenza 200,000 even up. Just to give a gift. No, it is a gift. And that's sashuthi kakhulu manje. It is a gift. Nothing else. So sacela abanye abazana ba pledge saba nabantu aba close to 50 people abayicommit kuma 1,000 rand.